Mangibonge bese ngikhuleka mzakwethu igama ngosizibongo ngokashozi sizwe inkalakatha sizwe the sothi qede ke uqagula ke okungekho nokwamanga nokwamampungu ukuthi ke khona ungezwani phakathi kaZuma noKhumalo. Khumalo ke ungulo ke obeke esungule noma ke ebhalise iqembu ke kwi-IEC kanti ke bekubika ukuthi ke akazwani ke noJacob Zuma bika ukuthi ke uke wahlala ke hotela ke noJulius Malebo umholi we-EFF bathola ke itulo ukuthi baketole uZuma njengoba ke bethi uKhumalo wayethi uZuma usemdala ke ngeke akwazi uba ke ahole iqembu. Kanti ke uZuma namhlanje uhlangabezwa uyimpela uKhumalo ngesikhathi ke ephuma emotweni eyomfaka etendini lapho ke bezothola khona ke inkulumo ke iqavela umsholozi ke namhlanje ukhulume ke nabalandeli ke beMK ngesikhathi ke besemaqonqo. uZuma uthi ke kufuze kube kuningi okushintshwa ukuthi ke indaba ke yethinta ingane zesikole ke ezimitha ke sencane uyoqeda ngokuthi ke ingane ke ziyokufunda ke Robben Island fuyiqede khona ukufunda ukuthi ke imfundo mahala ke kuba ke intarha lapha eNingizimu Afrika. uZuma bulakela namhlanje ke ehloke ngesimali ke uma ke ebona uKhumalo ke njengoba kade emhlangabeze emotweni lokhu qeda ke uqagula ke ongekho lapha ke nokufakaza ukuthi uZuma lapha ke noKhumalo ke bangamathe nolimo. Sekusele ke kulabo ke abangabavoti beNingizimu Afrika kuba ke bazibonele ukuthi ke ngabe liphi iqembu ke bazolivotela ke kodwa ke kuye ngathi impela iMK iya ngamandla iyadlondlobala eNingizimu Afrika. Igama usizo sibongo ngwashoze.